And ngifuna ukuthi nezinye izingane ezincane kunami zifane nami zithande ziqhubeke ziphathe kahle, and which our motto says beauty with brain. Namhlanje kangihambi ngedwa ngihamba la Nothando Mtshali laphana ke uthe wadla umhlanganiso kuyena Miss Pretty Charm 2024 South Africa sikhona ke naye la sombingelela sikubingelele Nothando Mtshali magalela gasi njengengonyama. Uyaphila? Ngiyaphila. Yes. Unothando njengoba sinayo nje namhlanje nansi ke award yakhe athe ayiwina yakhe laphana ke Miss laphana Pretty Charm South Africa. Sacela ukubuza ke ukuthi ke ufika nini ke ubani unothando wakuphi uqhamukapi uhlalaphi uhlala nobani yini futhi lethe yamgqugquzela ukuthi angene kulomkhakha kuwo lo okuba nobuhle. Mina igama lami unothando Mtshali, ngineminyaka ewu13. Igama lesikole sami Inivari Public School, but they also call it NRS. Yes. Mina ngihlala eFryhead eWard 11. Mina auditioned for Miss Pretty Universe South Africa, which started from semi-finalist. When you are there for the semi-finalist, you also go like doing charity works, like donating for the community. And from there, you get points to go far to the finalist. To the finalist, it wasn't easy because you had to get votes, like you had to get votes, 1,000 votes to make it to the finalist a month. So to the finalist, you had to also do charity work stuff, like donating sanitary pads to schools. Yes. And going to give out food for the community. I live with my parents, my mom, my dad, my 2 sisters. Okay. Ngiyakuzwa Nothando ukuthi la bekungekho lulu ukuthi kungene kulama finalist bekumele wenze imisebenzi ebaluleke kakhulu emphakathini njengoba usuyishilo nje uchazile ukuthi kubenza ama charity works mhlambe la ama charity works aduwenza kuziphi izinhlangano Ngiwenze a baby's home. Yes. Which like I donated food items for them. Yes. Then I went to schools to ukugqumezela ezinye izingane ezincane kunami for the competition enguyo ukuthi like it's not easy, but you must continue if you want to make it. Then I also went to like give food for the community. Okay. Mhlambe kulo khadi wenza ukuthi uphe abanye yini othe wayifunda ekuphena abanye abantu abadingayo. Into engiyifundile ukuthi mele unike i-community izinto if ufuna nawe bekusupport ngezinto ufuna ukuqhubeka empilweni. Okay. Okushuthi izandla ziyagezana. Njengoba nawe wasiza nje base beyanginika lamavoti nawe wadinga ukuthi wazi ukuthi ungene kuma finalist. Nakho ke sewungenile ke enansi sayibona neaward yakho la njengamanje ke njengoba ususimele nje siFriday nathi nani Friday kanibancinyana enayingane ethe yadla umhlanganiso njengamanje ke makusuka la sekuyiwapi njengamanje makusuka lana ngiyahamba like ngiyomela eSouth Africa overseas and ngizohamba ngimelise ngikhuphule igama laseFryhead KwaZulu Natal. Yes. Usuya overseas
Useya overseas kuNoluthando siyathemba ikuphi mhlawumbe ungafisa ukusho kubantu bonke base Fried namaphethelo singabala iZululand district okuyona sibale iprovince okuyiKwaZulu Natal kanye neSouth Africa neAfrica as a whole as a continent mhlawumbe ucela ukuthi yini obudinga ukuthi bekulekelele ngayo kulolu hambo lakho ozolihamba ubhekisa amabombo le phesheya kwelwandle. Ngisacela ukubonga for i-support eninginikeze yona and ngiyathemba ukuthi nizoqhubeka ninginikeze i-support uthando elinginike lona kule journey engikuyo. Yes. Bosomabhizinisi abakhona bonke Friday khona nje abanye abakhona la ngiyababona bemoyizela siyacabanga ukuthi ingane ke umihamba ekhaya ingane kuvamise ukuthi umiba nohambo ube nomphako ewuphathayo izokwazi ukuthi lude phela lo lihambo laphesheya kumele ingane ikwazi ukuthi idle siyafisa ukuthi mhlambe abanothando lokuthi bakwazi ukuthi balekelele ingane izobisisho ukuthi ke itholakala kanjani abadinga ukuphoshisa itshe zivivaneni ukuthi ke na ingane ihambe iphuza udrink. Ngabe ubani ke noLuthando okugqugquzele nokwenza ukuthi uqhubeke uthande lomkhakha okuwo ngabe nesupport ekhaya nje umbuzo wesibili uyayithola yini kubazali bakho ukuthi ke uqhubeke kulolu hambo oluhambayo lonobuhle? Ngiyalithola uthando kabazali bami Yes. ngoba ukube bengasibona ngaba ngikho la namhlanje. In 5 years to come ngoba njengamanje uNoluthando na 13 years in 5 years to come uzobe na 18 nathi siyafisa nje ngelinye ilanga ngiyacabanga naye kuliphupho lakhe mayelele ebusuku ukuthi ngelinye ilanga to Miss Teen eSouth Africa uphuma khona la eBhekuzulu kwaWard 11 ebaqulusini umasipala esiwakhele mhlambe ngabe uyayibona ngelinye ilanga uqhubeka nokuyiphatha nokuqhubeka kanjalo kulomkhakha okuwo wokuthi umodele nawe ngelinye ilanga kuthiwa sisino Miss Teen isibongo sakhe futhi Nkosi yami nami ngifaka into esifana nesami kuthiwa nje uMiss Teen wakamtshali wase South Africa uyayibona efinyelela lapho ngelinye ilanga njengoba silibona uthando lakho luyakhula ukulomkhakha nje. Ngiyayibona ngiqhubeka nokumodela and ngifuna ukuthi nezinye izingane ezincane nami zifane nami zithande siqhubeke ziphathe kahle. Yes. Okunye kubalekile ekhaya ngabe kuyabalansa imfundo nakho ukumodela kuyenzeka lapha nebazalini ukuthi bemanage ukuthi kube khona ibalance between the two kuzo lezi zinto zenzayo ukuze ukwazi ukuthi ngesikhathi umodela uwina uba umiss nemfundo ikhona la iduze kwakhe ezokwazi ukuthi ikulekelele ibo udondolo empilweni. Yebo. Okay. And which our motto says beauty with brain. Beauty with brain nezwa ke babukeli bemakhiwa TV kuthiwa nje abufuneki nje ubuhle nje obubuthuntu nje omngami nalutho kodwa manje kumele kube khona nengqondo phakathi ukuze akwazi ukuthi umuntu aqhubekele phambili nezimali ayoyiwina kuma pageant amakhulu akwazi ukuthi ayisebenzise useful. Imakhiwa TV ngusifisa kaMtshali sithi siyabonga kakhulu ikuphi nje ongathanda ukusho kubo abantu basebaqulusini namaphethelo nababukeli baye emakhiwa TV Ntombi eMagalene. Engithanda ukusho is sacela ningisupport kule journey engizoya kuyo ngoba ngiyomela iSouth Africa. Uthi yomela iSouth Africa mhlamba nzwanga kahle awuphindi yomela ini akayili ukuyomela iFried akayili ukuyomela iZululand akayeli ukuyomela iKwaZulu Natal akayele uyomela iSouth Africa
kushuthi South Africa yonke sicela ukuthi sibhukule sime ngeenyawo sikwazini ukuthi sisupporteni ingane yethu eqhamuka khona nje kuleli katlethe elincanyana nedolobha lethu elincane lisakhula eFriday siyacela ukuthi isupport yonke einkundleni zokuxhumana ngabe yatholakala Nothando Yebo. batshela ukuthi utholakala kanjani abafisa ukuthi bekhulume nawe khona nabafisa ukuthi belekelele ekukupheni nayo imali yomphako usahamba lolu hambo. Mina ngitholakala ka Instagram and my user's name is Mtshali. Yes. Instagram only? Yes. Okay. Awuyibongeleke kuMakiwa TV ukuthi namhlanje ihlale nawe. Ngiyabonga kinonke for lesikhathi enisichithe kimi. Ngiyabonga. Sikufisela impumelelo yodwa umusohamba uphephe asazi ukuthi namabhanoyi azisambe ngawo kodwa siyathemba ukuthi ke uNkulunkulu uzoba nawe uhambeni lakho akuqhubeke nje usondele nakuyena uNkulunkulu ngokuba ukuqala ukuhlakanipha umesaba uJehova. Siyabonga kakhulu.